Usana olusanda kuzalwa kuthiwa lwalulahliwe lwagqutshwa emgodini ongashoni eHammanskraal, kodwa lutholakala lusaphila lwabe selusindiswa ngamaphoyisa. Kubikwa ukuthi ngoMgqibelo womhlaka 7 kuMashi 2026 cishe ngo-5:30 ntambama, ilungu lomphakathi libona owesifazane engena endaweni yokulungisa izimoto ephethe ingane. Ngemuva kwemizuzu embalwa kuthiwa-ke lo wesifazane uphume lapho engasayiphethe ingane ukudala ukusola. Leli lungu lomphakathi labe selazisa amaphoyisa ayeseduze ngaleso sikhathi. Kuvela ukuthi lamaphoyisa ayesanda kusiza lona wesifazane ukugibela itekisi ngaphambilini. Elinye iphoyisa labe selisheshisa-ke lalandela itekisi layimisa ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eHammanskraal. Ngaleso sikhathi-ke ilungu lomphakathi labe selibuyela kule ndawo yokulungisa izimoto ukuze liphenye kahle, lapho lithole khona ukuthi ingane ibigqutshwe emgodini ongashoni kodwa ngokumangalisayo ibisaphila. Iziphathimandla zabe sezifika endaweni yesigameko, usana lwasindiswa lwabe seluyiswa-ke endaweni ephephile ukuze lunakekelwe. Amaphoyisa aqhubeka nophenyo ngalolu daba. Isambane News sibuye nazo sishisa.